Abezimo eziphuthumayo eGoli basiqaphe ngelokhozi isimo ngemva kokuthi kube nezindle ezikhukhulwa amanzi eSoweto kanye nasentshonalanga Randi izolo ebusuku. Umuzi wesishoshovu somzabalazo umama uWinnie Madikizela Mandela ongasekho nawo uthintekile. Ichibi Florida Lake entshonalanga yeGoli livele lagcwala lachichima laze lagabhakela ngaphandle kwagcina kube nomuntu osale ekotele esihlahleni. 2 EMS teams have been deployed in 2 areas around Joburg, one in Kliptown and the other in Florida Lake. In Florida Lake, the team has managed to rescue a patient that was stuck on a tree. We're also requesting the community to be very cautious when driving around Joburg. There are a few roads that have been closed, Knightsfield in Soweto, Christian Devet in Roodepoort, and also Goldman in Florida. Kube neminye imigwaqo evaliwe. Amaphoyisa omkhandlu waseGoli asenxuse abashayeli ukuthi baqaphela uma beshayela. Izangoma zezulu zexwayise ngokuthi kunenye imvula ezayo eGauteng nengaze inqamuke ngesonto. We will be seeing up to a 30% chance of thunderstorms for much of the northern Cape and parts of the western Cape. Then as we go eastwards, where you see the dark shade of blue, scattered thunderstorms are forecast for the eastern Cape, eastwards into parts of KwaZulu-Natal, the Free State, Gauteng and the northwest. Lezikhukhula ziza nje izakhamuzi beyisazama ukulungisa umonakalo owenziwa isichotho ngomsombuluko. Izakhamuzi ke ezihlala kulezo zindawo eziphansi zixwayiswa ngokuthi igweme ukwela imfula zigcine nezingane ezindlini.